Liyayikhetha igungedlela inkosi enkulu Bombela Stima Samampondo baba mkhulu phakathi amen. Le ndoda yakaSokhumalo selokhu ifike lana ngo-10 March 1910. Ihlushwa yilo phela izwi likaNkulunkulu njengoba ilokhu intanda khona lapha eThekwini. Nakuzo zonke izindawo ezakhelele iTheku kondwedwe iyatholakala nakamaphumulo. Nabo abantu asebethathiwe yiyo intshumayelo yakhe, abanye babo bayanqaba ukuthi beyokhonza kwamanye amabandla lapha bayalela ukuthi abasale bekhonza khona, balokhu bemlandele njalo. Wayebuye asizwe yibo abantu asuke kade bashumayeza bemlalise emzini yabo. Kulowo muzi ababesuke bemlalise kuwo kwakuvele kuphenduke kube phela yisonto, ngoba abantu abasuke bezwe udumo lwakhe uShembe bayahamba beyohlala kulo muzi kusondwe khona mesekhulekela abantu. Kodwa isikhathi esiningi wayelala kulo ihlathi nesikhotha kwakuyilo ikhaya lakhe, uma engayitholanga lenhlanhla yokudatshukelwa ngabantu. Ngalesi sikhathi ekade etshela amakholwa ukuthi ngoba nifuna ukuya kwamanye amabandla lokhu nilandela mina, asikhulekeni kuNkulunkulu ukuthi asinikeze indawo lapho singahlala khona. Ngelinye ilanga elilandela lapho emveni kokukhuleka kwabo wabatshela abazalwane ukuthi uNkulunkulu usenizwile, ukhona umfana ozofika lapha ozosinikeza indawo, uzofika khona lapha esithandaza khona. Ngaleso sikhathi phela base besemzini wakwaHlophe. Balinda abazalwane, ngelinye ilanga wafika ngempela umfana khona lapha emzini wakwaHlophe. Lo mfana wawungokwagwacela khona emzini yathi. Owafike wakhuluma naye uShembe wathi kuye, baba, nginosizi kakhulu uma ngikubuka indlela uhlupheka ngayo. Phela lo mfana wakagwacela wayembone ngalesa sikhathi eya enkantolo lapha ifakelwe khona ngamakholwa icala lokuthi uthatha abazalwane. Eselele esikhotheni elindele ukuvuka phela ekuseni aye khona enkantolo. Lo mfana wadabuka kakhulu ngaleso sikhathi, kanti wayengasaqali ukumbona ehla enyuka khona lapha ezitaladini ehamba eshumayela igama lenkosi. Wathi lo mfana, sengidabuke kakhulu indlela ohlupheka ngayo. Angikaze ngimbone umuntu ohlupheka kangaka ehluphekela uNkulunkulu. Ukhona indawana enginayo engayithenga bude buduze nesikole sasohlange. Yona incane kodwa bengakaqedi ukuyikhokhela kubo abelungu. Kodwa uma ngibuka isimo kuso baba, ngiyanikela ngayo le ndawo kuNkulunkulu. Ibandla lajabula kakhulu lakhuza ingcwele, naye umfukamayekisa wabonga kakhulu lo mfana wakagwacela. Nebandla lathembisa ukuthi lizolekelela ukuqedela imali esele kubelungu abadayisa le ndawo engasesikoleni ohlange. Wabe sethi umfana, baba, kumele ngikuthathe ngiyise kubo labelungu ukuze bazi ukuthi wena usuzoqhubeka nale ndawo. Nangempela wamthatha umfana wakagwacela wafike wayomkhombisa kubelungu, waphinde wayomkhombisa indawo. Wajabula kakhulu umfukamayekisa ngokuthola le ndawo, ebonga uNkulunkulu ukuthi nawe sezoba nendawo yokuhlala kulo lelizwe laseMpumalanga, ahlukane nokuhamba ilala emizini yabantu nasemahlathini. Ngesikhathi eseyobona le ndawo lalimbuka phela iNdiya laphana nomndeni wakhe. Yena phela uPhasaria lona wayemchuphisile khona emzini wakhe, kanye namanye amaNdiya ayakhele le ndawo emdabukela kakhulu ngoba phela wayesehleli ngaphansi kwaso isihlahla somqokolo. Kule ndawo ayitholile wahlala kusukela ekuseni khona ilanga laze layawushona. Adabuka kakhulu amaNdiya aze amlanda ukuthi akabuye laphana ngaphansi kwesihlahla. Nangempela wabuya waseyalala, wavuka ngakusasa ekuseni. Wabe secela amantombazane ukuthi akamlukele intambo ende. Wayithatha leyo ntambo kanye nalo igeja. Wafike wamba washaya izikhonkwane wasebopha le ntambo. Sakubiyela umuzi, wasefika kwenye indawo wasithi lapha isango elikhulu eliyongena zonke izizwe ezisuka emagumbini amane omhlaba. Indoda yohlambuluka bese ingena ngomnikelo wopondo u2 kuleli sango. Inkosikazi kuyoba yishumi, intombazana kuyoba yesihlanu. Waphinde wathi namakhosi omhlaba ayongena khona lapha nobukhosi bawo kanye nazo zonke izinduna zawo.
kulo muzi. Lo kwakuwunyaka ka-1912 ethola yona le ndawo lena. Kodwa ingaqediwe phela ukukhokhela lowo kumphoqa ukuthi asebenze kanzima ukuze aqoqe yona imali yokuqedela kwale ndawo. Laqhubeka lamfukamela nge-India uPhasari yalihlala khona eNanda. Wayeqhubeka uShembe evuka njalo ekuseni ehambe eshumayela eqoqa nayo iminikelo okuthenga yona le ndawo. Ilapho waze wafika khona endaweni yaseVerulam emzini wendoda eyisiqumama eyayinesitolo lo kuJan Dambuza, indoda yakwaMbonambi. Le ndoda yaselizwile udumo lwakhe uShembe lokukhulekela abantu besinde. Kodwa le ndoda ngoba yayisuthi yayingaswele lutho futhi akukho eyikudinga kuye uShembe ngoba nezingane yayinazo. Kodwa yathi mayisikhuluma nonkosikazi wayo ukuthi lo muntu uyazenza izimangaliso zikaNkulunkulu. Ilapha bakhumbula khona ukuthi usizi lwabo lulodwa ngenxa yendodana yabo abangayazi ukuthi ikuphi ebhungukile ekhaya. Kwakungaziwa ukuthi le ndodana yaya kuphi nezwe. UMbonambi uJan Dambuza walinda ukuthi le ndoda ize ifike le ndoda yomuntu kaNkulunkulu. Yathi ingafika wagcuma waya phezulu eyibikela ngalolu daba. Wathi umuntu kaNkulunkulu, nginendodana eyabhunguka lapha ekhaya. Kusolakala ukuthi yabhungela khona eGoli. Isineminyaka ingasabuyi ukuza ekhaya. Ngiyacela ukuba uyithandaze uyibuyise ize ekhaya. Sengizwile indaba yakho ukuthi uma wena ucela uNkulunkulu uyakulalela enze lokho okucelayo. Uma ungakwenza lokho ngiyokholwa ngempela ukuthi uthunyiwe uNkulunkulu. Phela kwakunempikiswano enkulu ngaye uShembe njengoba wayezulazula kuyo yonke le ndawo yeTheku. Bembiza ngawo phela amagama amaningi, abanye bethi umfundisi, abanye bethi umuntu kaNkulunkulu uthunyiwe usuka ezulwini, abanye bethi uhlanga. Bembiza ngawo wonke amagama. uShembe wambuza uJan Dambuza ukuthi ubani igama layo le ndodana. Wase yamtshela, wasebhala phansi. Wabesethi, ngiyabona ihlala eGoli. Ekhuluma yedwa emoyeni, wathi esuka lapho wayezihambela ngoba wayengahlali phela isikhathi eside endaweni eyodwa ngoba uhamba eshumayela. Akuphelanga izinsuku ezingakanani yabonakala eseyingena nazo impahla zayo indodana kaJan Dambuza ekhaya. Bajabula kakhulu abazali babo, babuza ukuthi ufike kanjani la. Basesho ukuthi kunendoda evele yafika ebusuku khona eGoli ngilele. Yangitshela ukuthi ngiyafuneka ekhaya kuyaphuthuma. Ngase ngiyabuya. Igama layo leyo ndodana kwaku-Ezra Mbonambi. Nabo abazali bakhe u-Ezra Mbonambi benza okufanayo nakho kwaPeter Mqhayi. Banikela ngaye kuShembe. uJan Dambuza wambonga kakhulu uShembe wathi indodana yethu ibuyile ngenxa yalomthandazo wakho. Ngiyakunika le ndodana yami uba ikulandele yenze yonke imisebenzi kaNkulunkulu kanye nawe. Wajabula kakhulu uShembe senamadodana akhe angawazali amabili awaphiwe nguNkulunkulu. Baba bukhulu kakhulu ubudlelwane bukaShembe naye uJan Dambuza ehlala embabaza njalo ngoba phela wabuyisa indodana yakhe. Ilapho azamcela khona ukuthi makahambe ayomlobolela intombi lo ndodana wakhe. Nalapho uShembe wavuma ukuthi ahambe ayolobola khona le kwamaphumulo elobolela yena uEzra Mbonambi. Lesi siqumama esinguJan Dambuza sase simkhonze kakhulu uShembe, kodwa singazinikeli ebandleni lakhe. Kodwa kwakumjabulisa uShembe ukuthi phela unikele ngayo indodana yakhe. Naye uShembe wayeseqala ukunethezeka phela, ejatshuliswa nayiko ukuthola leya ndawo, kodwa enhlizini yakhe kwakusekhona ukuthi ingabe abantwana bami balala bedleni, nokuthi ngabe basaphila yini khona lena ezintabeni zaseHarrismith. Nakho ushumayela kwakhe endaweni yaseThekwini sekuthanda ukumnika inkinga ngoba sekunemingcele phela ngenxa yabo abakholwayo bezimishini abalokhu bempenda ngawo amacala kodwa abaphumeleli ngenxa yokuthi bona phela abelungu babengayikholwa lento, kodwa abamnyama babebona ukuthi ungathi iphekula leli elizowisa umbuso wamaNgisi liyaguqa lapho igunkelelo mzulu amafutha omCOVID into mnesuka phakathi. Amen.